Bafowethu umuntu akabingelele bafowethu sibonge ngokuvuka sibonge uNkulunkulu ngoba esasigcinile sisaphila. Igama lami bafowethu nguSiphiwe Ngantombela. Bengicela nje ukuthi umuntu oqala ungena kuleli khasi ucofoze usubscribe button ukuze bafowethu uzothola konke okwenzayo kuleli khasi. Leli khasi ke bafowethu liyafundisa, liyakha, ubona nje izinto eziningi liphinde sisizeke nomphakathi. So bafowethu siyacela nje kakhulu bafowethu ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe. Siyacela nje ukusubscribe, ungakhohlwa ukulike, ucomment. Ucomment akuyasiza kakhulu bafowethu ukuthi sibone ukuthi mhlawumbe udaba masingaliqedanga noma singakwazanga ukuthi sibe nawo amandla okusiqede. Mhlawumbe iziphi izinto mhlawumbe singayilungisa ukuze sikwazi ukuthi udaba seliqede. Siyacela kakhulu bafowethu sisengabantwana kodwa siyafisa ukuthi niluleke ngokwakha ukuze sizokwazi ukuthi nathi sikhule siye phambili. So bafethu ungakhohlwa ukudownload i-app yawo EasyBet. EasyBet ke bafethu inkampani leyo yokubhejela ibhola, udlala ama game ngaphandle ukuthi nje uye emsebenzini uvuke uyofesa noma uvuke njalo ube nesikhathi okalelwa sona sokuthi ungena ngoba uphume ngoba uhlala nje ekhaya when uphatha smartphone sakho download i-app EasyBet uzobona ke lapho usebenzisa promo code ethi ke ZOTO ZOSO uzosolo bafethu ungayibeka nje mathubena right bafethu ukuthi usebenze nje shathi uyasebenza bazenzele extra cash ngeke uphile ngaleyo mali leyo yakho yodwa umholo wodwa ukwazi ukuphila ngawo ngeke uphile ngawo bafethu so ukwazi ukuthi siphumelele ngendlela eyibafethu nakho njalo so njengamanje la ekhaya ngibhalelwe umama wacela ukuthi bafethu sifike sizomsiza kunosisi okhubazekile okhulelwe usisi washa we-stroke bafethu la ekhaya so umesha wa-stroke so wagcineke esehlala ke ekhaya wayisebenza nje kahle so wagcina esehlala ekhaya ke ukuhlala kwakhe ekhaya ugcineke sekuvela ukuthi ke usekhulelwe so sizocela ke sosiza nje sibone ukuthi mhlawumbe nathi mhlawumbe singalekelela ngakho kule nkinga le khona la ekhaya umama ukuthi uxekile ngempela ukuthi lento le ekenzeka kanjani but bafethu ngicela isiphelezela siye ngaphakathi sibone ukuthi mhlambe lobudaba esofike sekuthola inkinga nje bafethu ekhona emhlabeni lesi ngiyacabanga ukuzwaphi nje ukuthi khona umuntu okhubazekile ongakhulelwe but part of life Oleka yebo sanibona saphila mama njani siyaphila ninjani siyancenga mama siyancenga yebo ngiyangana hlala ngibonga la uzokuzona khonje sesizesafika hayi siyabonga lesafika impela mama sibonga ukuhamba siphephile yebo yeah igama lami mama njengoba ngasho nje ukuthi nguSiphiwe Ngantombela so besithi nathi sifisa ukuzoza ukuthi kwenzakalani mhlawumbe yoma mengachaza ukuthi ubani wakwabani mhlawumbe bese echaza mhlawumbe nawe usisi siphinde sisho ukuthi ke bafethu usisi somnakhunja ubuso ukuze mhlawumbe engakwazi ukuthi abanye abantu mhlawumbe bebona ukuthi ubani sivikela nje isithunzi sakhe usisi wami so into nje ezohamba kanjalo bafethu so ungachaza wami njengoba ngicelile nje ukuthi mhlawumbe ungachaza ubani wabani mhlawumbe nosisi igama lakho ubani wakwabani yebo mina igama lami nguthulisile ngwakamkhizi la ekhaya igama lakho nelisiwe inkinga yami nje wangibhalela uKing Zoso eyokuthi nginenkinga ukuthi umntwana washawa i-stroke 15 years ago so ngiyasebenza bengimshiya nobaba kamakhelwane so ubaba kamakhelwane naye akasebenzi bengithi mase ngiphaka ngimnikeze naye ukudla ngimsiza nje ngezinye izinto ubaba kamakhelwane ngoba ngiyalazi usizi lakhe naye uyangisiza enganeni so kuthe nje kulamasonto adlule ngabona umntwana ukuthi hayi khona ongahambi kahle ngase ngiyamthatha ngimisa eclinic mase ngimisa eclinic ngathola ukuthi hayi akaseyedwa manje umntwana akakwazi ukukhuluma nje bashawa i-stroke akakwazi ukungitshela ukuthi ukhulelisa ubani inkinga yami ileyo ke into engiyibhale kuVoso ngifuna ukuthi ngikhulume nobaba kamakhelwane ngoba uyena athi ehlala naye bobabili akekho umuntu ongena la endlini
angitshela ukuthi ukhuleliswe ubani uyena inokwenzile ile inkinga yami. So ngifuna umama siqale phansi usisi ulinyazwa yini lokugula kumfica ukuphi nendawo? Wavuka ekseni nje esethi akakwazi ukuhamba akuvumi nje anyakaze. Kwavele kwaba into enjalo asazi ukuthi kwadalwa yini. Samise esibhedlela ke bathi ushawe stroke. Njengoba umbona ke njena nje lokho abanjeni. Owayisebenza noma engasebenzi? Cha wayengasebenzi. Yeah, owayengasebenzi. Wayengakasebenzi wayesafunda isikole. Njengoba ngisho 15 years ago. Yeah. Yebo. Nazama ukumisa kubantu bezulu. Hayi kubantu bezulu ke sizamile ukumupha kubona. Hayi abantu bezulu basho lokhu nalokhu asizakali so sengikhipha imali eningi ngiyisa kwabantu bezulu asizakali njengamanje ke usehamba nje isibhedlela sisizwa isona isibhedlela baze banikeza nempesheni ngoba bonke asizakali. Yebo. So ngifuna ukuthola ke mama ukuthi ubaba la ekhaya muphi mhlawumbe nezingane ezala ekhaya zikho? Ubaba la ekhaya akekho kusho ukuthi umntwana lo ngamthola nje kudala esokeni kumuntu engangizwana naye waphinde wangishiya. Abanye abantwana akanginabo ke ngoba ngavele ngayihlalele emva kwalokho ngadigibala abantu besilisa. Yebo. So ngabe usaqhubeka? Cha ngabe ngisaqhubeka ke ingakho sihlalela naye sobabili. Yebo. So manje ke umthola kanjani lo nakhujwa kwamakhelwane ubaba lo obemsiza? Ngimthola ngokuthi uhlala khona kamakhelwane bese ubevele ehlala khona waphelelo umsebenzi. So akanakho ukudla akanalutho uyayibambele lawo ma piece job la emebizwa abantu ukuthi abamsize emagcekeni bese bemnika lawo masenti. Ngase ngithi naye ke khulileka lawo masenti kushuthi uyayitholela nawe into ongayenza kodwa ukudla ngizokuphakela ngoba nawe uzongisiza ungigadela umntwana. So sonke lesikhathi kube emgada kahleke kushuthi ke angazi ke nayo noma usuku weinkanuko noma usuku weyini kodwa nje nginesho ukuthi uyena okwenzile lokho ngoba akekho umunye umuntu ongena la endlini uyena kuphela. So umgada nje isikhathi eside kangaka ube yiziphi izinto abezenza kuyena ubehlala nje kanje emgade noma yiziphi ezinye izinto mhlawumbe ngama activities abezenza mhlawumbe ukumsiza usisi? Hayi bekuwukuthi nje amfunze ukudla kuphela. Bekumfunza ukudla kuphela. Ume chamile noma mhlawumbe endlini ke? Hayi bengimfaka inapkeni ngisuke ngimshiyela ukuthi nje angakhathazeki ngimfaka inapkeni kuphela. So ukumgeza ngishiya ngimgezile ekseni ngiphinde ngimgeze ntambama. So manje umedinga ukushintshwa ke ngoba ushintshwa ngakuvele yena ube. Hayi bengeke ngize ngikwazi ukumshintshisa umuntu wesilisa. Ubebekezela ke lapho ke. Also when bumgeza bese bengimgeze ekseni ngimfama napkeni ngimfunze iparish before ngihambe yena bese ngimshiyela ukudla kwasemini ukuthi emini ka sale mfunza ukudla ngibuye ke ntambama ngoba ngibuya intambama kakhulu bengibuya ngo4 ngipheke ke ukudla bese ngiyamfida ke futhi. So like ha bese ke ukhiye ke kwenze kanjani ngawo? Cha bengakhiphi phela ngoba ubaba wamakhelwane uyena obeza ke. Okay futhi mama bungakhiyi? Cha bengakhiyi ngoba ukhiye phela ubaba wamakhelwane nje mase ngihamba bengitshela yini ukuthi sengiyahamba. Beseyeza ke yena ngaleso sikhathi bengakwazi ukhiye ngoba bengishiya yena mase ngihamba bengitshela yini ukuthi sengiyahamba beseyeza ke yena. Shuthi ufana nawe umuntu obewuphethe ufana nomuntu obewuphethe ukhiye ngoba sinambe bese uvala lokho ukuthi vele uvale nje isicaba mhlawumbe kungadlula nomuntu mhlawumbe bengadonsa isicaba mase ngihamba bengitshela yini ukuthi sengiyahamba beseyeza ke yena bese kukhululeka mase ngibuyile emsebenzini mase ngifikile ngimtshela ukuthi sengifikile usengakhululeka ahambe ke bese ngiphinde ngiyambiza futhi mase sidle isidlo sasebusuku sidle naye before ayolala. So manje ke kuyena umumtshela ke ngikathi wamtshela ukuthi ke ingane ngiyibona njalo ikhulelwe njalo ngoba ingane ngiyazi for sure ingane isala nawe uyirespond yakhe yathini kuwena? Hayi wavele wavuka ngolaka wathi nje hayi sengimnimba ngento indlela engibonga ngayo loyo ukuthi yena asize mina yimbi leyo nto ukuthi kube njalo sangazwana ke. So banibonana ke endleleni nezinto ezikanjalo ke? Hayi akasakhulumi nje endleleni usevela ayithulele nami ngiyayithulela ngakhumbula
into eyenza ukuthi ngashashangana ngoba wangisukela emva kokuba ngikusize kangaka ngibonga kabi ngokungishukela ngokuthi mina wangishasa lento ezimpilo. Hayi ngifuna ukuzoxolisa, ngicela uvele. Ngifuna ukuzoxolisa leyo nto leyo. Ngifuna siyilungise. Usomtholile umuntu owenze lokho. Ngcono ngoba vele use. Oh yes. Uthi uzoxolisa ungibizela abantu yindawo. Mana hayi woza uhlale phansi, hayi mana yona kuyini ukusiza umuntu kanti anjani kuyini ukusiza umuntu kanti emva yini le mana awucishe loo nto mana time la mana moya phansi uma mhlawumbe iphutha libekeni umama uthi engakutsheli yabo akutshelanga nomama uthe uzoxolisa manje nina ningenaphi ke nina uzoneka indaba zethu no akazili uzoneka indaba zethu umama njengoba esibizile nje ubefuthi uzoxolisa kahle njengoba azi ukuthi mhlambe konakala nakomakhelwane so manje ubebona ukuthi mhlawumbe omakhelwane mhlawumbe khona abanye abangeke beze bebone ngesimo sokuthi wakuninda kabi emphakathini yabo ayangizwa yeah hayi hlala phansi sikhulume kakhulu baba yabo so mina igama lami nguSiphiwe Ngantombela ngisebenza kumabona kude njengokubona nje yabo kumabona kude yeah hayi mana mhlawumbe wona khulayo kodwa asimqonda ke nawe naso vele isifiso ukuthi mhlawumbe njengamanje ungakhuluma naye hayi asingaqala isikhulume hayi inkinga ngesikwazi singakhuluma naye yabo ngoba siyafisa na ukuthi mfowethu ukhululeke yabo Mawubaleke na ukuthi ukhululeke yabo uzokhululeka mina ngoba ingane ngizoyinaka ngoba naye benginaka noma singayikhulumanga nayi inkinga kumele siyikhulume yabo inkinga kumele siyikhulume qha yabo ngeke uzosiza ngani ukukhuluma kuyena hawu ngiphela kuzosiza ukuthi ebenolwazi yabo so wena ngeke usho awukwazi ukusho ukuthi kuzosiza ngani ukuthi ukhulume kuyena kube kuyena umuntu ofisa ulwazi ofuna ulwazi yabo